Hey, yazi ukuthini? Ayikho i-NIU ebulala abantu ey'nkabi. Lalani lani, ngithanda usifake lezi ndaba zenu. Angeke sinilwele thina. Ngithanda usifake lezi ndaba zenu lethi i-NIU iy'nkabi bulala abantu. Nize nibulawe nje nenzeni nina. Nize nibanjiswe ibhamu elingazazi nenzeni nize nibulawe. Engithi niyazi ukuthi nonqondo beyigebengu. Uma ngabe niboshwe nifike niwachitha amajaji lapha. Nilwini icala. Sekukhathelwe yinina, niyaboshwa niyaphunyuka, niyaboshwa niyaphunyuka. Sebekhathele nina. Ngithanda usifaka indabeni zenu. Angisoze mina ngifave isigebengu ngamanyala fuck off. Uzubulawe nje wenzeni wena? I-NIU lo nithi iy'nkabi makwenze njani? Izifune wena njengoba siba ngaka la South Africa ayisifuni ngani thina? Ngwane yakho sikhona, ayisifuni ngani? Ayingibulali ngani mina le NIU? Uma ngabe yona ihambulala abantu. Msusibhedela sifake izipini zakho sifuna sisinilwele. Asilwele igebengu thina fuck off. Asilwele indaba yegebengu thina. Mawubulawe NIU good. Wenzeni wena? Ikwazelaphi le NIU? Uhlangana naphi namaphoyisa? Mina ngaziwa nayiphoyisa lilodwa mina. Uhlangana naphi namaphoyisa uze waziwe i-NIU nje udaba lakho uzolifika i-NIU kanjani? Shuthi uyinkinga vele. Shuthi uyinkinga. Ukuthi ucuthaliwe wabulawa kade ungenze ukuthi angihlangene leyo nto mina. Ngasifaka indaba enzeni nina. Ngeke singene ngempela. Ukuthi niyabulawa amaphoyisa sihlangane thina. Siyekeni. Ngebenga nodwa suka singekho. Nayimoto ezeyibiza ni-driver nodwa suka singekho. Umbuso lo wena kanti kumele kufe bani? Hayi nisiyekeni la nini habe. Imali nidla nodwa suka singekho.